balizwe ivangeli kodwa alibasizanga bonke. Ngani na? Alihlangananga nabalizwa khona. Ibambele. Kwenye indawo makuchazwa ukuzwa nokukholwa kusho ukulizwa izwi ulethembe ulenze. My faith yakhe ncikinciki noma ungalizwa izwi akufiki ukuthi lenze. Kuba sengathi mawulizwa ulizwela omunye umuntu. Sengiyabuka ngiyenkozweni ngiyozwela omunye umuntu. Kuqala khona siyokwendezelwa konke. Sonke lapha sizofuna nje ukulalela ukuthi uthini uJesu kithi. Lithini izwi lakhe. Size lapha nje ngezwi. Lola indlebe yakho. Ungaqamba amanga. Uthi kukhona izinto ezifaka endlebeni nasenhlizweni zakho ezenza ubizo ungalizwa. Usuthi ukuthi inkonzo ayishisi mina ngiyizwa. Yiko kunamademoni. Petru nakwabanye abapostoli uma sikhetha khuluma ngenhlahla bemizolo uyazi bani ngenhlahla nje ngasakhona ukufika inhlahla leyo iqondane nawe niyamazi umuntu onenhlahla lebhadi la umuntu onenhlahla la kushumayele uPetru ngalelo suku uPetru wayemi nabanye abafundi ngalelo la ngoba babeka isisekelo wayemi na nithi kushumayela uPetru nabanye eminabo umuntu onenhlahla oshunyeza uPetru abone shunyeza uPetru ababone abemi nobani noPetru uma ngabe sebuza umbuzo awuqondise kubani uPetru kade shumayela nalaba bemi noPetru niyamazi umuntu onebhadi oshunyezwa la uPetru ababona abame noPetru bese ubuza umbuzo ekhaya bomunye umuntu angamshumayezile yishwa ishobo wayisebo wabona umkhwelo osuka la emhlabeni ufika kuphi khona ezulwini lalela nini la umkhwelo ilanda nina ilanda model C wabona ilanda line stepisi la lino step 1 no step 2 lenyuka into enhle ukuthi phansi uyambona uJehova ubhaliwe la eBhayibhelini ukuthi phezulu khona uJehova baningi abantu abakhetha manje abazwalalela avela benebhadi itsheli livele itshele khuluma thanda nje umuntu ona imbhalo nje bakufundiswa inhloso ukuthi kwakhiwa abantu abangcwele abesaba uNkulunkulu abangoniyo. In case ke umuntu ona siyakhunjuzwa ukuthi sinommeli kubaba uNkulunkulu sinommeli kuyise lo mmeli wethu uJesu Kristu. Usimela kanjani ukuthi siphike izono uJesu ehlule kwasemhlabeni abasemhlabeni bafundisa ukuthi izono amacala wenza kanjani wakuphike uqamba amanga amakhulu kuze kube ngamanga agcinayo
into uyenzile kodwa ummeli arolulima bhekisela kuthiwa kade ngene namacala awukuthi sekudilwa namacala awukuthi khona asechithiwe ukuthi awasekho kuliwe nawo kufuna izindlela ukuthi achithwe kwala umuntu esethi ukwelo mmeli mina phela lento bayenzeka ngase ngivumile awayivumaphi ayikwazi ukuvumela lento bakuvumele bakubalungileyo oneqiniso akakhohlisani silotshela uba singoni kodwa mase kwenzekele wona sinayo ummeli kuyise uJesu Kristu olungileyo oqotho yabo yena uyinhlawulo ngezono zethu akamananga njengoba ummeli ngoba ekhokhela imali kodwa uyeqobo oyini oyinhlawulo osihlawulelayo ngempilo yakhe uyinhlawulo makuhlawulwa endolo kusekhona umthetho wesintu sakithi kwakuthi umuntu uma onengane yomuntu wayikhulelisa akuthiwa uzokhuleli umuntu so ke ukuze umuntu akwazi ukulungisela akwazi ukubuyela esimweni uNkulunkulu ayemdinga noma ayembeke kuso kufanele kusebenze izwi likaNkulunkulu lisebenze impela kuze kube iyabonakala into efuna uNkulunkulu empilweni yomuntu yingakho ke bathandekayo nibone nje sonke sithule sizothenga lendlela ngoba sifuna ukuzwa ukuthi uNkulunkulu yini afuna ukisho kimi nakuwe